Sifuna wena, sifuna wena, sifuna wena, sifuna wena, Jesu. Hey, hayabasa, sifuna wena, Jesu. Lithi izwi lakho, uma sihlala kuwe, nawe uzohlala kithi. Sifuna ukuhlala kuwe, sigcwalise, sigcwalise ngomoya wakho, siqondise, Moya Ngcwele, sihlanze, dwala lensindiso, sihlanze, Moya Ngcwele, sihlanze, dwala laphakade, sihlanze wena wedwa, Moya Ngcwele. We We come to you as we are, Lord. Siza kuwe njengoba sinje, sibabi sinjena, Nkulunkulu, sihlanze ukuze sikwazi ukumukela izwi lakho. Sihlanze ekuhlinzeni kwethu konke okubi, sihlanze, Baba, ekukhulumeni kwethu konke, sihlanze, Moya Ngcwele, sihlanze, sihlanze. Ngena, Nkulunkulu, enhliziyweni zethu, sihlanze, sihlule, Moya Ngcwele, sihlule, Baba. Hawu Jesu, akukho singakwenza ngaphandle kwakho. Hallelujah. Shaya izandla enkulu, bazalwane. Hallelujah. Shaya izandla enkulu. Hallelujah. Singaphinde simshayele uNkulunkulu izandla enkulu, bazalwane bami, pheka amakhanda ethu. Ngempela usemhlabeni, uvela uyakuhlanza konke, uyakuhlanza konke okusenhlizweni, siyaba mhlophe, siyaba mhlophe. Izandla enkulu bazalwane. Hallelujah. Na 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 na. Kulungile, hlalani phansi bazalwane. Ake sithathe ithuba sibingelele kakhulu. Sanibonani bazalwane. Ayibongwe bazalwane. Awu, namhlanje ke angazi ke noma siyakwazi nokuyihuba le. Kuzohlatshelelwa khona Jerusalem. Ifana, ifana. Fana, na, na. Kuzohlatshelelwa ke. Kuzohlatshelelwa. Jerusalem. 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 Siyafana namhlanje. Hawe Jerusalema. Awusanibonani bazalwane. Awubayibonge inkosi. Akibambe ncike, ibambe ncike inkosi. Sanibonani bazalwane bami. Awu haleluya bantwana benkosi. Hallelujah. Siyavala yini namhlanje bazalwane bami? Hayi, namhlanje siyavala namhlanje. Awubuke umsecelo umthetho makhelwane. Namhlanje siyavala makhelwane. Angazi mina nikhona kodwa namhlanje. Hallelujah. Nikhona kodwa namhlanje. Hallelujah. Maye, oke maye. Yabona bejabula. Yabona bejabula. Yabona bejabula. Yabona bejabula. Sesihamba, sesihamba. Yabona bejabula. Yabona bejabula. Hallelujah. Ngizwe esontweni ithi kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Incwadi esifunda kuyo incwadi kaLuke, uchapter number 1, uverse number 45, bese siyathandaza. Mayikhona ofundayo, ngicela ngifundele Luke chapter number 1, verse number 45. Look at your neighbor and say, "Kuzokwenzeka." Come on, talk to me tonight as I preach and pray. Look at your neighbor and say, "Kuzokwenzeka." Hallelujah. Awunikeze high five lo semva kwakho, uthi kuzokwenzeka. Oh, hallelujah. Awukakamnikezi high five, mthenikeza umakhelwane high five, uthi kuzokwenzeka. Funda ke Luke chapter number 1, verse number 45. Yes, cela simnikeze microphone. Verse 45. Yes. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela eNkosini. Cela ungiphindele ivesi. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela Cela ungiphindele eNkosini. ivesi okokugcina. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kazoba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela eNkosini. Abakakuzwa, ngicela ungiphindele ivesi okokugcina. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela eNkosini. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuyaba khona ukufezeka kwalezo zinto azithenjiswayo zivela eNkosini. Uma inkosi ike yathembisa umuntu, yonke into emthembise yona izokwenzeka, izokwenzeka, noma izimo ziqaba, noma izimo ziphika, kodwa akholwayo uyabona ukufezeka kwalezo zinto ayithenjiswayo. Noma abantu bangafunga bagomele bathi akusoze kwenzeka, kodwa uma ike wakholwa kuyoba khona ukwenzeka kwalezo zinto ayithenjiswayo. Awubheka umakhelwane, uthi kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Sengiyathandaza, anginawo amagama amaningi, benginegama elilodwa lithi kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Isikhathi singasekho, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Imali iphika, kodwa kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Ususele wedwa, kodwa kuzokwenzeka. Oh, hallelujah. Kuzokwenzeka. Bekuvalela, kodwa kuzokwenza njani? Kuzokwenzeka. Angibizwe celani. Oh, hallelujah. Angibizwe celani. Kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Oh, hallelujah. Kuzokwenzeka. Oh, hallelujah. Kuzokwenzeka. Shabrakatakapasho libratakapaya tonemosha. Kuzokwenzeka. Ah, Jesu. Kuzokwenzeka. Hey, hallelujah. Ngibona abantu bencinda, ngibona abantu bekhwisa, ngibona abantu bedweba umugqa, kodwa ngikubona wena. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Onikeza ababili high five futhi, kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Ithi kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka. Tshela umakhelwane wakho ukuthi kuzokwenzeka, makhelwane. Kuzokwenzeka. Hallelujah. This is a statement, bazalwane, esingadinge kuphikiswa noma ngabe umthakathi unomuthi ongakanani. Lesi statement lesithi kuzokwenzeka. Akekho umuntu ongashintsha lento uNkulunkulu asayithembisileyo ephekwe impilo yakho, noma ngabe kunokhokhovulo ongakanani onikezwe indaba yakho kubasebenza impilo yakho ukuthi ingayi phambili, kodwa ngenxa yalamagama lawa yonke. Into kumele yenzeke empilweni yakho izokwenzeka, noma befungile noma bevalile, kodwa ngenxa yestatement esenziwa uYehova. Lalela, lithi iBhayibheli alibuyele emuva izwi lakhe lingafezekanga. Leli zwi lizofezeka, leli zwi lizofezeka empilweni yakho. Akunandaba bangaka abamelene nawe, kodwa ngoba izwi alibuyele emuva linamandla, kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka, kuzokwenzeka, kuza. Awusuke esiqaleni sakho uhamba hambe kuthi kuzokwenzeka, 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 kuzokwenzeka. Sakothabosha. Oh, hallelujah. Lalela, ukholo into engaphoxwa. Yabona, statement singitshela lokho ukuthi ukholo aliphoxwa. Hallelujah. Mangike ngakholwa nje, ngikholelwa into ethile, sekune assurance ukuthi leyo nto izokwenzeka, ngoba ukholo lungumakhonya, ukholo liyakhonya, alihluleki ukholo bazalwane, ukholo liyakhonya. Kuzoba khona ukwenzeka kwezinto lezo ey'thenjisiwe zivele enkosini. Akunandaba wena uyibona zinkulu kangakanani, kodwa imoto wena uzoba nayo. Akunandaba umshado uyibona uphelele kakhulu kangakanani kuwena, kodwa khona kuzoba khona ukwenzeka. Akunandaba imali uyibona ifanele abathile, kodwa nawe uzoba nayo, ngoba kuzoba khona ukwenzeka kwalezo zinto ezithenjisiwe zivele enkosini. Ungabisayibukela phansi, never exclude yourself, kodwa count yourself in. Nawe ukufanele imali, nawe ukufanele umshado, nawe ukufanele imoto. Hallelujah. Kuzokwenzeka. Kuthiwa la ekhaya akekho wake wahamba ngale moto, kodwa kuzokwenzeka. Kuthiwa la ekhaya akekho wake washada. Oh, hallelujah. Kuzokwenzeka, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Somebody shout yes! Hallelujah. Let me tell you, it's useless not to believe sewuzwile ukuthi kuyenzeka mawuwakholwa. It's useless. Ngamanye amagama, it's your loss. Kuluza wena, kuluza inkosi. Once you do not believe, bazalwane, it's at your loss, it's at your expense. Uyikhosta wena. Kodwa bonke abakholwayo, noma kuncane kangakanani bazalwane, uthi uJesu uma ninokukholwa okuncane kangakanani ongangenhlamvu yesinaphu, niyakuthi kuyantaba kukhuleka uphonse kolwandle bese uyaphonseka. Ukholo lwakho oluncane can move mountain for you. Ukholo lwakho oluncane lunganyakazisa intaba for you. Just believe, just believe, just believe. Kholwa, kholwa, kuyoba khona ukwenzeka kwalezo zinto. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, shout yes! Hallelujah. Let me tell you something. You need to lose yourself to believe God. Fana kuyikhohle wena ne-intelligence yakho nokuhlakanipha kwakho nokwazi kwakho. Mawusufuna ukukholwa uNkulunkulu, uyayikhohlwa wena. You lose yourself and believe God for anything. You trust Him for anything you require from Him, for anything you need from Him. You just need to lose yourself and believe God, and then you shall see the performance of those things you believe Him for. Hayi bazalwane, awuyikhohlwe namhlanje, awuyikhohlwe wena ke uthemba uNkulunkulu, ke ukholwa uNkulunkulu, because there shall be performance of those things which are said by the Lord. Angazi ukuthi ufike uphathwa yini, kodwa uma uphuma kule ndawo ifuna uphuma ukuthi sengiyakholwa. Uthi. Umpostoli uPawuli ngethembile yona leyo nto awuqalile umsebenzi empilweni yami. Yes, hallelujah. Yes, Kwenzeka. Uthi ngiyazi. You not go down to the grave. Iso omkholele noNkulunkulu ingenzekanga empilweni yakho. Yes, Lord. Ngoba uthi uPaul Paul konke akuthembisile uyakufeza. Khona abazalwane. Ngeke uzufe into omkholele noNkulunkulu ingenzekanga. Noma ngabe kuthatha isikhathi esingakanani. Mawusuqala ukwakha indlu, uyazi ukuthi you not die ungayiqedanga leyo ndlu leyo. Mawusuqalile ukuba nesifiso semoto, you will not die without having it, without attaining it. Uzoba nayo ngoba yonke into okukholelwa yona uNkulunkulu, ulithi iBhayibheli, oqalile umsebenzi omuhle unamandla okuwufeza. Ayikho into ozoyiqala esimakade ungabi namandla okuyiqeda. Mawusuqalile uzoqeda ngoba amandla okuqeda awaveli kuwena kodwa avela kuye onamandla ophayo. Somebody shout yes. Somebody shout yes. Yes. Somebody shout yes. Hallelujah. Yes. Yes. Somebody shout yes. Sengiyakholwa. Impilo yami asoze ifa. Sengiyakholwa. Futhi ngiyazi. Impilo yami. Oh, shataka. Sengiyakholwa. Futhi ngiyazi. Impilo yami. Sengiyakholwa. Futhi ngiyazi. Sengiyakholwa. Futhi Sesiyathandaza. Ngalesikhathi sisakhula khona ingoma esasiyicula eyayithi nami ngazi nje ngizwe ngento nje ithi wafa matshwele izitha zakho zizobuzana ukuthi kwenzeke kanjani bese uthi nami ngazi nje ngizwe ngento nje. Khona into eqhumayo namhlanje ebusuku, khona into eqhumayo kamhlabuyalingana, khona into eqhumayo emzini wenyama, khona into eqhumayo emhlabathini kuzokwenzeka. Here to the expiry date of things ebekade zikuhlupha ngenxa yokholo lwakho. Kunini ukhathazeka, kunini udakele. Namhlanje there comes a day of expiry date kuzo zonke izinto ezixakileyo ngenxa yokholo lwakho. Njengoba sisivala emvuselelo, you shall not go back without having things obukade umkholela zona uNkulunkulu. You just need to say something ngoba njengoba sinawo lo moya wokukholwa ngakho siyakhuluma. If you cannot say it, you cannot see it. Fanele usho khona uzobona ukwenzeka kwezinto. Say something to the Lord. Come on, open your mouth and tell the Lord something. Say something to the Lord, because if you cannot say it, you cannot see it. Once you say it, you shall see it. Konke okushoyo uzokubona kwenzeka ngoba kukhona ukwenzeka kwezinto uma sikholwa. Sibingelo sesiyavala. Sengiyakholwa. Futhi sengiyakholwa. Futhi. Uthi angazi nini, kodwa iyodwa into engiyaziyo, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Bevala, kuzokwenzeka. Bekhuluma kabi, kuzokwenzeka. Bengaphiwe, kuzokwenzeka. Bengakufuni, kuzokwenzeka. Bethi soke sibone, kodwa This is a great trap ey'theni zakho. This is a great trap ngoba it's a setup yokuthi bagule. Wonke umuntu onethuba lokungakufuni manje uyizakhela inkinga yokugula kusasa, ngoba mhla sekwenzeka lento abangakufiseli yona, oh, kuyogcwala ibhedlela. Mana, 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 hayi, khona into oyishilo othi wo, kodwa ngithi ey'theni zakho wo, kodwa ngithi kubathakathi wo, kodwa ngithi kwabangakufuniyo wo, khona into ezayo, ikhona into ehlanganayo, kuyahlangana amabizo, kuzokwenzeka. Lalela, sesiyavala bazalwane. Wena uxakanisekile njengamanje, wena ukhathazekile njengamanje, izinto ayihlangani, zihlangahlangene. Uthi uyazama, kuzameke, uyangqongqoza, kuvulwa, kodwa ngizokutshela khona umhlabelelo ophumile ey'nsukwini athi ngiyohlala ngenza iplan. UJehova khona iplan ayenzayo nawe, ngawe. Anikhona bazalwane? Ukulungasha khona iplan ayenza uJehova ngawe. Wena ungabona usizi manje, wena ungabona ukukhandleka manje, wena ungabona inhlupheko manje, wena ungabona inyembezi manje, wena ungabona ubuhlungu manje, kodwa uJehova wenza iplani, ngoba uhleze yenza iplani. Athi ohlabelelayo njalo masithandana, ngiyohlale ngenza iplani, kodwa ngizwe izulu namhlanje lithi njalo mawukholwa, ngiyohlale ngenza iplani. Njalo mawuthandaza, ngiyohlale ngenza iplani. Njalo mawufasta, ngiyohlale ngenza iplani. Somebody shout yes! There is a plan underway. There is a plan underway for your business. There's a plan underway for your marriage. There's a plan underway for your job. There's a plan underway for your car. There's a plan underway. There is a plan. uNkulunkulu that is working on. That is what the Bible says. Akabonakali esiyakuba yikho, kodwa mhlazane vela siyofana naye. There is a plan underway. Akakabonakali, kodwa kuzobonakala, because there's a plan underway. Oh, the devil is a liar, the devil is a liar. When the plan shows up, uthathana uzophathwa isisu, amadimoni azophathwa isisu, abathakathi bazophathwa isisu, because there's a plan. Oh, khona athi mekhuluma lapha ku TikTok athi kukhulu okuzayo nawe. Plan yakho mawukholwa bazalwane, kukhulu okuzayo. Ungabusasaba, ungabusadakala, ungabusayibukela phansi. There is greater, oh, greater, oh, greater coming on your way. Greater is coming on your way. Look at me and help me preach. The devil is a lie. Something is happening. The devil is a liar. Doors are opening. The devil is a liar. Help is on the way. The devil is a liar. Doors are opening. Njalo mawuthandaza, ngiyohlala ngenza iplani. Njalo mawukholwa, ngiyohlala. Sengila. Baba makhelwane ngesandla. Uthi ungalahli ukholo. Noma sakwenyukela. Ungalahli ukholo. Don't neglect your faith. Noma sekubuhlungu. Ungalahli ukholo. Never neglect your faith. Noma izinto kungahlangani. Ungalahli ukholo. Busisiwe wakholwayo. Ngokuba kuyoba khona ukwenzeka kwalezo zinto ayithenjiswayo. Hlabelela amangoma esithandazo. Sengiyakholwa. Sonke sifana amehlo futhi ngiyazi impilo yami isoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami. Sengiyakholwa. Uthandaze lapho khona, open your mouth and pray. Pastor, ngicela uzothandaza. Pastor, ngicela uzothandaza. Oyada bakhoshi ukhosa. Kuzokwenzeka, kuzokwenzeka, kuzokwenzeka. Sizomthemba kungathembisi ngoba wena uthembisile, wethembekile. Siyabonga ukusiqinisekisa ukuthi uzokusenzela. Bayethe, bayethe, gameni lasegazini likaJesu Kristu sibonga ukhonza uNkulunkulu othembekileyo. Oh, thank you, Jesus. Sibonga ukhonza uNkulunkulu onamandla. Hallelujah. Sibonga ukhonza uNkulunkulu okuphila. Oh, thank you, Jesus. Sibonga ukhonza uNkulunkulu afahla njengamanzi amaningi. Yeyi, siyabonga waze wasenzela umusa. Bayede kuwe Zulu yemfihlakalo. Likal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 aboshikelele. Uladalalabosilekele baboshikelele. Ilalalalalelekele bobolele baboshikelele. Ulakalalalalalalele baboshikelele. Ilalalalalalabolelele. Thank you. Thank you, Jesus. Shela uJesu isandla kakhulu phezu kwekhanda lakho. Thank you, Jesus. Sesiyaphuma. Lemvuselelo was not the first and the last. It was the first of many to come. Kukhulu kuyeza. Ukhona kuyeza. Hallelujah. Mawungayithandi lento esiyenzayo, vele uqale manje ukuyithanda, ngoba uyophathwa inhliziyo ebuhlungu. Kukhulu kuyeza. Siyabonga mkhulu ngokuzivumela ukuthi size la ekhaya. Sesixoxile nompostili, kukhulu kuyeza. uNkulunkulu womusa anibusise, sobonana ngokuzayo. Shaya mangobe siphume. Oh, ngicela.